Gorgeous. Hey, angisogorgeous wena. Unjani Gorgeous? Hayi, angena ugorgeous. Eh? Angena ugorgeous. Noma ngasona ke isigwili isigwili. Kodwa ke nje engingakusho nje nginqampule. Kwabade befisa Nkosi yami uzofihla urenke abangatholanga ithuba ngithi abaduduzeke. Umndeni wonke ududuzeka abomakoti bakarenke, abafo bakarenke, omehle intombi ziyingane karenke. Sengathi nje bangabambisana abantu bakazwane, lungabikho uqhekeko, bephathane kahle, umehle intombi naye akhule abe indoda, awazi ukuthi okushiwo okushiwo kwenziwa urenke nawe umehle intombi ngokulekelelana aqhubeke akwenze kuye phambili nomama angazizwa engathi usesele yedwa ukuhamba karenke azizwe umama noma engeke sivale isikhala sikarenke umehle ntombi kodwa azizwe nje umama evalekile isikhala sokuhamba karenke uma esasele nomehle ntombi kanye nabafowabo nodadewabo bakhaleleke ama-blue nation onke ngoba sifile bafowethu ngeke ngisho phela nami ngoba nakho nami sengiyimele sengumawele nami ngiqale ngaba umlandeli sifile urenke ngiyamazi kakhulu kakhulu sichwensana sidlalisana ngibiza ngedada sibona emthethweni yakho nami khona nje kwakukuhle sichwensana eh entshela ngomfazi wesibili engimeme ethi usezoganwa kukuhle nje ngingazi ukuthi kanti wayesho ukungimema esho lolu suku sibuhlungu kakhulu sidabukile eh nomfo kaMpungose sibonga amagalelo awenzela kwa kwa kwaZwani mehle ntombi bedame ngi-update ngakho konke ngitshele ethi welile ukhuzane uyaphila ukhuzane uwumngane ukhuzane ungumuntu ngithi mina mehle ntombi utshela bani awugawozi mfo kakhuba sengathi nje ushembe sekuphakameni angasigcinela insizwa ekuthiwa ukhuzane ngoba lapha kithi isifana nobaba wethu ukhuzane wakampungose ufana nobaba wethu la kuma-blue nation lokhu akwenze kurenke angakugcini nakwabanye inkosi yami aphinde akwenze urenke-ke ubemkhulu bafowethu kunathi sonke nami nje ngiwuweleni ngazi uwelwa kamchunu angilutho kurenke urenke bemkhulu kunathi sonke silahlekele bafowethu ngiyafisa sengathi uma sekubizwa ema-meeting ngibe khona ngikhethe umuntu ozothatha isikhundla sikarenke ngoba sibafuna odash ehe ngikhethe mina umuntu ozothatha isikhundla sikarenke sifuna umuntu ozophatha ama-blue nation ozofana norenke zwane oh, yebo ehe cha mina ngisesiye umlandeli ehe sengiyibrand ngokwami mina engifuna ukuthi ngikhethe sifake insizwa enjengoJack Mabaso hayi indaba zodash dash yakhe into ayasikho asiyibhoqo unjabulo bani lo wasemtuba useyingane kakhulu phela unjabulo funa amadoda aqinile asemlandweni karenke ade hamba norenke yibo dash nabo ophiwa inkosi nabo mabaso kodwa sifuna amadoda anjengomabaso ngoba udash cha bafowethu mina ngiyacisha nje ngodash hey waze kwahamba umuntu olungile wasalo dash hey.